Pastor Winglobo echaza amaphupho. Siyathobeka, siyathoba. Le number kodwa ngisenza ukumember noma uyanikela kwi-channel kuphela. Phela, awungu-WhatsApp, uyafona from 9 kuya ku-5, Monday to Friday kuphela. Nompilo, Nomphiliso Moya. Sawubona bazi, ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha inwele ziphuma uma uzikama kusho ukuthini? She was combing her head and inwele ephuma kuphi? So ngokujwayelekile uma uphupha ukama bese inwele ziyaphuma, lokhu singasho lokho ukuthi one, uma uphupha ukama izinwele uphawu ukuma ziphuma, lokhu kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa lokuthi wena uzolahlekelwa. Ngabe-ke uzolahlekelwa umklamo, noma uzolahlekelwa imali, noma uzolahlekelwa inzuzo, okanye uzolahlekelwa ingcebo oyilondolozile ngaphezu kwemizamo ozoyenza, noma uzokwehluleka ukuhlenga umklamo wakho. No? Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ukama inwele kuwuphawu lokuma ziphuma, lokhu kusho ukuthi kungenzeka ulahlwe, waliwe, nakuba uzamile ukulungisa isimo noma ukulungisa amaphutha kanye ney'nkinga nalowo muntu wakho. 3, futhi uma uphupha ukama inwele uphawu olubi uma ziphuma, olungabe lukhombisa kungenzeka kushone umuntu, ngisho seniyenzile imizamo yokumhlenga, yokumsindisa, yokumelapha. 4, kwabanye abantu uma uphupha ukama inwele kuba uphawu uma ziphuma, lusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele ngoba kukhona okwenzayo okungenzeka kube sekuqeda amandla noma kuthena isidalwa amandla, okanye-ke uwumuntu othwebulekayo njengamanje. Ngiyabona. 5, kuyenzeka uma uphupha ukama inwele kube uphawu uma empela kube uphawu uma ziphuma. Kwesinye isikhathi olusho ukuthi kuyenzeka uma kungukuthi uyagula njengamanje usuke uzosinda, usuke uzolulama kuphela ukugula kwakho, ngoba uma uyikama iphuma futhi kungakhomba ukuphuma kwento yokugula, ukuphuma kwento engalungile, kungabe kukhomba ukuqhela kwabangani ababi noma ukuqhela kwemoya emibi. Kodwa uma kuwubuthakathi ngize bakhona buqhelisa isidalwa. Siyabonga.